Manje bathi sengakaphumi, it will be released like ngo-December. Ngangiyasaphasa nje amafoni manje asengakabi released. Omunye uthi ufuna i-17, ibheki isemumva le nto. Kumele asithe ngifuna into ya this year. Funda. Uma umuntu ethanda ukwenza intando yakhe, Ehe. uzakwazi ngemfundiso noma evela kuNkulunkulu noma ngizikhulumela okwami. Uzakwazi ukuthi ngenza into evela kuNkulunkulu noma ngizikhulumela okwami. Number one, into ofuneka understand, when you are a true disciple, obedience unlocks revelation. Obedience unlocks revelation. Sinabazalwane abane nama revelations are against vision yalakhaya. Isambulo sakho lelo funa sihambisane nevision yala. Ungabi nesambulo esiphikisana nevision yala, ngoba kusho ukuthi awusiwanda, ngoba isambulo ositholayo ungumntwana wakuphi funa sihambisane nevision yakuphi. Yiyo into eyenza ukuthi uJosepha asuke ekhaya aye kuphi? EGibhithe, ngoba isambulo sakhe kwakungesona isambulo sala akhulele khona, kwakuyisambulo saseGibhithe. Abanye, Constance, singaze sithi bayagudlwa. Akakho umuntu okugudlayo, akakho umuntu okukhiphayo, akakho umuntu ongakufuni ukuthi lokhu okuphekayo akusikwa lapha, lokhu okuphakelayo akusikwa la, futhi ungayikhipha lento kwenye indawo bakumukela. UJosefa wayikhipha lento aseGibhithe, bambeka esihlalweni, kodwa wayikhipha ekhaya, bamfaka emgodini. If the revelation is not for this side, we will push you until you go to the place where the revelation belongs. Asikuzondi, ayisiya la lento, yifunele indawo yayo la yofike la. Lithi iBhayibheli wathi afike eGibhitha, angena uPotifa, wathi wami afike, wathi asebenza kaPotifa, izinto zaqhuma, ngoba le revelation yakho, isambulo masendaweni right, isambulo masendaweni right, ziyaqhuma izinto. Kulwele kumbuzo uJehova ukuthi, "Nkosi yami, ngabe kunesambulo sala noma kunesambulo sakwenye indawo?" Ingiyakhipha ekhaya ukuthi i-interior design yakho ayifanani ne-interior design yoma wakho. Uma wakho right ngamakhabethe nje ahlala amagundwane namaphela nemvu. Ngibona ukuthatha amakhabethe njalo maniklina, niwabeke center, nishwiphe ngemuva. Wena ivision yakho ithi akube ma-mounted, so into ezonitabanisa akusikuthi umzali wakho uyakuzonda, ivision yakhe nesambulo sakhe sifuna ikhabethe elisukayo odongeni, kodwa wena isambulo sakho sifuna ikhabethe elihlezi lisedongeni. Into eyenza abantu, Mama Praise, bagcine baqabana nasesontweni nabafundisi, baphethe isambulo sakwenye indawo. That is why now receive isambulo, ufuna ukubuza uJehova, "Ngiyasibona isambulo, kodwa should I deliver it here or I should wait until I reach Egypt?" Okunye kungafa ngoba ukukhipha endaweni ewrong, but uma ungakuthatha ukumixa eGibhitha, kunesihlalo ebekabekelwe sona eGibhitha ngendaba yesambulo sakhe. Obedience unlocks revelation. Obedience unlocks Asifunde elinye ivesi, bayakhala abanye. Mina uyamthusa wena, akukho la uthe yokhona kani yini? Sengiyahamba phela manje. Wena akukho la uthi khona noma wathi kinga wena yini kangaka, kinga wena yini, awukaze wasukuma. Ungasewabhala soluhleli nje. Hayi ngokahleni. Awuthi fire. Ube udinga umuntu awukaze wathinteka nje wena yonke lento esiyikhiphayo enamandla angaka solo i-ice cube usebenza semoshani kwena funeral parlor. Jesus Christ, God help us. Funda. Incwadi kaJohane 14 verse 21. Yes. Lowo onemiyalo yami futhi oyigcinayo. Lowo nguye ongithandayo. Ongithandayo kusilo othandaza kakhulu. Ongithandayo yilo onemiyalo yami bese uyenzani le miyalo? Uyayigcina. Hayi ngoba uthandaza kakhulu. Lithi yilo ongithandayo onomiyalo wami bese wenza njani? Awufundele enye ivesi, khona ivesi engilifundayo. Liyashoda. Lowo futhi lowo ongithandayo uyothandwa nguBaba, nami ngiyomthanda, ngiyozibonakalisa ngokukhanya kuye. Wadlala. In medicine, they say this. If you have this thing called acid reflux, Constance bese into esiyibiza ukuthi isilungulela yashisa le problem isuke ikunayi part yomzimba abathi imuscle kahle kahle kuthiwa iflem shothi isisu siyavula mawudla bese siyavala umphimbo la phezulu awubiza ukuthi osophagus unalento labathi larynx ilarynx Mana phela ngikhuphuka nawe manje. Ilarynx icontrola ukuthi kuvuleka ibronchi or esophagus. Shothi mawudla wena kunalento edge ephakamisayo ukuthi kungena ukudla. Mawuphefumula ivale ngapha ivule ngapha. Ngakho uma udla rice kanti uthanda izindaba uyakhuluma. Ube uthi uyayidla ingene ngapha iphume la. Ngoba le valve ishaye lento yayikhipha ngapha. You understand mos? So leso ibona acid reflux sho ukuthi le acid yakho i too acidic to a way that le flame seyiyavula isavala ngoba sekushisa kakhulu. Yona icontrola yokushisa kwale acid ukuthi mangabe kwenzeka kushisa kungaphumi kodwa mazokushisa kakhulu kwenze njani kuyaphuma mawufika endaweni ungayenzi lento yakhona le flame yakamoya yenza ukuthi le ndawo ikuvomile Nanoma lento inamandla kuba nena bathi acid reflux ngizama kuletha ama medical terms ukona understand shothi uyabona mangabe kunalenkinga yesisu ukuthi siyabuyisa mawudla siyabuyisa yebo ke nakufika endaweni ungayigcini lemiyalo yakhona Kunento nje ethi phuma la, phuma la, phuma la. Bashumayela ngami, bakhuluma ngami, bahleba mina, bagudla mina, bashaya mina. Asikwazi nangegama lakho. Mina nginazi amagama enu abaningi benu la. Nonke ningibiza ngo blessed one. Omunye angimazi nokuthi wakabani. Ngoba phela uThami ngiyamazi ngoba uThami ibodyguard yami. Ngiyangizwa boss. But wena ngizokwazi njani ngoba phela izandla zazana ngoba zidibana la kusetshenzwa bageza izitsha izandla saka left sibambile saka right sibhizi saka left siyasula. You understand ukuthi kwenzakalani? Wena awusebenzi ndawo kodwa bangizwa abangifuni bathi angihamba ukuthi umyalo walakhaya awubambi. If ungayibambi ivision yalakhaya le building le iyokukhafula. Uqala uhlala phambili ugcina uhlala emuva balokuphumela ngaphandle. Iyakuphafula le system ngoba awugcini umthetho wala. Oyiphoyisa ongagcini umthetho wesiphoyisa uyabanjwa abanjelwa i-corruption ngoba akawugcini umthetho wesiphoyisa. Abekho labantu bamla ngiyokhuluma. Oyi-security guard ongahambi ngomthetho wama-security guard uyakhishwa ekubeni i-security guard. Abangizwa labantu. Ngiyangizwa kodwa. Uyabona ukuthi ukhishwa yini wena? Awuyigcini lemthethwana. Onga yabona noma sidriver thina sinamakari phela ngeke sifane. Thina sinamakari. Wangawulaleli wangawulandeli futhi lo mthetho wa K53. It's either uyongena ngale kwe bridge noma uyoshayiswa ngamanye amakari. Ukhafulwa ile system ngoba nomthetho awugcini. Ongithandayo ugcina umthetho. Lithi mina nje uNkulunkulu ngiyoziveza kuyena ngokukhanya. Wena sewusebenzela uNkulunkulu isikhathi eside. Kodwa ukukhanya kubonakala. Bengisakule kule ndaba ye-acid reflux. Kuthiwa ke lesisu sakho masingasebenzi kahle ne-colon yakho ingekho right, ugugu umncane. Awuphuzi phela wena. Kodwa unobuso besigogwana. I-system. So the system ayikho, le colon ayikho. Le nto igcine sivela nasebusweni. Uma uthi usitshela ukuthi una 20 sithi cha. Cha man wena ngeke. Uma uthi awunangane sithi cha lo buso buyashesha ukuguga if le system ingekho right. Bayashesha ukukhathala abazalwane abangayibambi i-code of conduct yale ndawo. Bashesha ukukhathala abazalwane abangahambisani nepolicy yale ndawo. Bashesha ukukhathala bazalwane endaweni abangahambisani ne-prophetic creed yale ndawo. Wangahambisani neyimiso nomgomo nembandela wale ndawo. Uyoba sewuzohamba utshela abantu nesengikhathele. Sengikhathele, nesengikhathele. Bathi awuyingani namhlanje sontweni leader ngikhathele. Ngikhathele. Khathele nje khathele. Yini ngikhathele? Ngikhathele. Why awugcina umthetho wakhona? Mina kumnandi mangila. Mangekho lana nje lela viki lela. Ngeze ungazi ukuthi ngimeme indlovu. Nobusuku bami bokufana nemini yami. Noma ngathi ngiyakhonza ngisendlini inhliziyo ifuna lokho ekufunayo. Kodwa khona abanye bathi yebo. Oh haleluya. Saze saphumula. Kunini? And fire. Funda James hambe sekhaya. Deuteronomy 28. Verse 1. Verse 1, If yes. you fully obey the Lord your God and carefully follow all his commands I give you today, the Lord your God will set you high above all the nations on earth. Can I say this? Obedience in the kingdom of God comes before understanding. I am your prophet. I have to help you. Obedience comes before understanding. The man before you knows how to plan an event with nothing. Because I am obeying God until he shows up. Obedience comes, Lindo, before understanding. If you are trying to understand it first before you obey, you are not a disciple. When you are a disciple of Christ, you obey before you understand. Ungatshela uAbraham ukuthi akaphume ePharani. I want you to go to the history, mahlala phansi James. Uye kwi-history ubuze ukuthi ubaba kaAbraham kwakubaba onjani. That man was filthy rich. Kodwa khonza abanye onkulunkulu. Kwathiwa akashiye ubaba wakhe onengqebo. Aphume aye kwenye indawo ayomkhomba yona uJehova. Ashiye indawo ayijwayele. Go to he obeyed without understanding. When you're waiting to understand this thing of envelopes and tithes first before you start tithing, usazolinda. Usafuna ku-understanda umnikelo before uqala ukunikela. Usazolinda. Okunye okuyisifundo kuza nalama results. Kuza nale reward your obedience. For you to understand something better, mina ngoba anginayo ingane, Lydia, mangikhuluma ngengane uyangibheka nje. Ngingaze ngikhulume izinto uthi wena akazi kodwa simyeke. Wena ungangitshela okujulile ngoba wena unayo ini. So some people are waiting to understand tithing before they start tithing. Obedience comes first before understanding. Uyoku-understanda kangcono. Uyobona ngenkathi ubona ukuthi le truck le bekumele iqede ngami. Kodwa ngazi ukuthi ngivikeleke kanjani. Yila ubona ukuthi oh man, kodwa I pay my tithes, the devourer was dealt with. Yila khona abantu bathi beze kuzothakatha kaphi umthola umuntu ahlele emnyango. Umbona umuntu uhleli ngothula. Hayi ukuthi nje ngivuka mina ngimthola uyafika la. Dala hlela lo muntu uyambona ukuthi uyagodola. Uthi noma ufika manje unamanga, ufike ngothula azafaka sikhona ukubamba abathakathi nezigebengu noma siplane ukungena kakho singene ngamakhelwane. Ngathi ngoba we have started tithing before understanding. You will understand along the way. It's our first time being adults. Nama? Maybe khona umuntu ozama kwesibili. Mina, it's my first time being an adult. Khona okunye engizokwenza azathi umuntu uya childish. Vele I know childhood. Not adulthood. I'm still new ku adulthood. Pardon me when I act childish. It's because I understand being a child, but I don't understand being an adult. Ngisafika kule hood yama-adults, kodwa ekubeni umntwana khululeka. I have done that with supervision. But as an adult, I must supervise myself. Ungabi nami when I'm being childish. Because at least ngiyazi uma childish there is a tutor. But being an adult usibheke wena. So obedience now comes before understanding. As a disciple, you must obey. The light is already there. Before you receive, you must obey. God will trust you with revelation when you obey, not when you understand. Uku-understand understand ngendlela. That is why they ended up writing books. Many believers pray for a clear direction while they neglect the last instruction God already gave them. Yini into uNkulunkulu akutshele yona kodwa usafuna ukuyenza? Abanye bathi, "Jehova, ngibone," athi, "Ngikhulumile nawe ngoFebruary, engikutshele kona ngoFebruary awukwenzanga. UJuly manje ufuna ngivule omunye umnyango, kodwa loka engikutshele kona ngoFebruary awukwenzanga." Bathi, "Jehova, ngikuphi?" Uthi, "Ngulinde kuloku engikutshele kona ngoFebruary." The instruction of February stands until you do something. uNkulunkulu ukulinde kuleya part ongafuni ukuyi-obeya. Simple one, simple one. Azathi umuntu, "Mina nginamali, mina ngenzini?" Umangale, kodwa uma ubona izindaba zithengile, imibhede yasemandiyeni, into ekwenza ugcine ufuna umbhede wasemandiyeni, Constance, uyazi ukuthi yini? Ukuthi you don't obey God. If you can obey God, uNkulunkulu angathi, "You know what? There is what we call pay flex now. Ungaya lapha ka Sleep Master, ufuna umbhede we-12,000, kodwa ungawuthathi ungu-12,000, uyikhiphe imali kancane kuze kuyophela unyaka, 12,000 sowukhiphile lo 1000 wena ukhiphe January, kube ngowukhipha January, February, March, April, May, kuze uyofika kuDecember. NgoDecember ngowulala embhedini, all right. But ngoba awukho faithful, the idea will not come through because you are not obedient to God. Uyobona ukuthenga impahla kaDoba or kaGobondela kuyinto e-right, whereas ngiyaphinda futhi, kunamakhadi manje, izinto zithathwa ngamakhadi, uyikhokhele kancane kancane. Ukungagqoki kahle kuyi-choice manje because sekunendlela yokuthi umuntu akhone ukuthenga into ayikhokhele ngama-R50 manje. Yini sinawo amakhadi, sithathela abantwana impahla zaChristmas? Why thina sigqoka ungazi ukuthi singamaphara? The idea and the understanding would have come if we applied obedience. UNkulunkulu bekazathi, No, wena kamele ngawudla, so join istokfela ukuze le stokfela lesinama rice angaka, nina nabantu abakho niyoba safe for 6 months." You understand, understand? Join istokfela sa 6 months, ube nokudla kwa how many months? Kwa 6. Utshelwa umuntu ongenabantwana endlini. Lento le ngeke ibe idea kuwe ngoba why? You are not obedient. Simple things you are not obedient. Khona verse oluphethe, Linda. Funda. Incwadi kaJakobe chapter 1 verse 22. Yibani ngabalenzayo izwi. Kube Ningabi ngabalizwayo kuphela. Heaven speaks more deeply to those who walk faithfully in what they already know. uNkulunkulu uhamba nawe deeply and closer when you are faithful in what you already know. If ungekho faithful kuloko okwaziyo, uyokhala ngoJehova every day. "Ngakuphi, baba?" Ngoba niyasonta ama-retrench. Bakuthi icontract yaphela, abantu babasontweni baphamisa izandla. Bakholwa kwendlula thina, bazi bathi sisheshelele isiphume. Mina bengifuna ngathi singadonsa donsa, besidonsa wena ungeze esontweni. Masidonsa kuJehova ngapha, wena bodonsa ingubo. Umsebenzi uyaphela ngoba ama-report sekayaphuma, wena awusakhali ngoba usafeyila, awusakhali ngesikhathi manje. God walks with you and you will speak deeper when you obey. Raise your right hand and say these words with me as high as you can. Raise your right hand as high as you can. Say, Lord Jesus, help me to obey you. In the name of Jesus. Say, help me to obey you, even if and even when I don't understand. From today going forward, I will obey the word of the Lord for the rest of my life. In Jesus' mighty name. Say it again. Say, my Father, teach me to obey you. Teach me to follow you. Teach me to love you. And teach me to love your laws. In Jesus' name. Somebody shout amen. Simeni ngeenyawo zethu, siphakamisa izandla. Say, I receive my miracle. Shout again, I receive my miracle. I receive my breakthrough. I receive my transformation. I receive my results. I have what I need. I can do more. Raise your hand even higher. Besimemeza namagama. Every door that has to be opened for me to praise God, open up right now. Shout again. Every door that is supposed to be opened for me to praise God, open up right now. In the name of Jesus. Shout, mountains, move. Shout again, mountains, move. Shout again, mountains, move. Mountains, move. In the name of Jesus. Simshayele izandla uNkulunkulu. Hallelujah. Lanza kwethu, those who are carrying the envelopes.